Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video kanti ke mangoqala isijonele likhasi wamulekele igama lami ngisibonga konke wakandwande bafethu kuthiwe zibhlunga ipheli ezingenayo zamanje zithi usedlulile emhlabeni owayengumholi weqembu lesicathamiya Ladysmith Black Mambazo uJoseph Shabalala uneminyaka engu79 ngemuva kwesikhathi eside eqine ukugula kanti ke ngenyanga endlule like la report elinye lamaphephandaba ukuthi ubaba uShabalala wangeniswa esibhedlela esisepitoli kukubi ngaphambi kwalokho kube ukuthi ubese vele sethathe umhlala phansi ekholeni iqembu ungeniswe esibhedlela esiseThekwini ngoDisemba nyakeni ngokwembiko yamaphephandaba ushonele esibhedlela esisepitoli kanti ke ibingakaveli imbangela yokudlula kwakhe emhlabeni sithi ke dudu bakwethu kubathandi bakhe kanye nomndeni alehlanga lungehlanga uNkulunkulu abe nani anipolisa amanxeba sengathi ke kungadlula ngokusheshsha nithobeke nje amanxeba kanti ke uShabalala udlule emhlabeni nje ngemuva kokhola iBlack Mambazo iminyaka ewu50 banqoba izinto ezahlukahlukene zama-Grammy Awards ezinkundleni zokuxhumana ke abantu ke badlulise ukuzwelana nomndeni kanye nemiyalezo yenduduzo eyahlukahlukene kanti ke bafethu sithi ke sazwelana kakhulu nomndeni wakwaShabalala nawo wonke amalunga eLadysmith Black Mambazo sithi bafethu ke niqile idolo uNkulunkulu azaniqinisa idolo abe nani kuzodlula sonke sehlelwe umshophi hayi ke sengivala uhambe nawe uye kwi comment section udluliswe amazwi akho enduduzo.